icebo lami uthi mina ngeke ngibaxole Jesu from chapter 13 to 14 uqala ngokuthi madonsela inhliziyo yenu after sekadile ngendaba kaJudas ngoba akabamba amaqhubu akakwazi lokho axoxa ngoJudas sekayabahlanganisa emva kokubatshela bathandayo uthi kubo inhliziyo yenu mayingakhathazeki uma bengikwazi ukuxeka bengizobheka abamarinator before ayesiphambanweni ubahlalisa kahle engakabethelwa uthi kholwani yimi nikholo na uNkulunkulu ngoba ekhaya kaBaba kunezindlebe athi Thomas kuye Nkosi siyayazi kanjani indlela athi Jesu mina ngindlela neqiniso nokuphila akathi Jesu mina nginendlela uyabona khona labantu abathi iyakhulula lento uthi wena bathi nginendlela yena akathi nginendlela uthi ngiyiyo ngamanye amazwi ungayocinga okunye thola mina bese mawulakimi mina ngiyindlela kule ndlela kuneqiniso kule ndlela kunokuphila emva kokuthi uJudas akumoshile nangu Jesu oyindlela neqiniso nokuphila yakayisonto lakho nangu Jesu oyindlela neqiniso nokuphila phuma kumfundisi wakho nangu Jesu uyindlela iqiniso ukuphila. You know why singamfuni asilifuni iqiniso? No hayi la sontweni that's right singcwele sonke sezulwini maswela mara asilifuni iqiniso and ekubona ukuthi iqiniso asilifuni senisaba nokucorrecta ngoba wena ungidube manje uyaduba wena dubelini kanti bekumele mawuseqinisweni uthi mfundisi bengicela mfundisi ungilungisele lokho angiyithandanga indlela okhulume ngayo nami siseqinisweni siyalungisana le ndlela yinde sizonyathelana uma ngokunyathelile ungadubi nangu uJesu oyindlela iqiniso nokuphila umesuka angene ku chapter 15 I am the true vine uyahamba lapho indlela yakhe emnqamlezweni athi mina ngumvini funda gogo manje lepe singathi alikho la kaqaba John 15 Nkulunkulu the more you pretend the more by fake but the more wenza lento uNkulunkulu athi yenze uba nguwe nokhona abantu abazolungisana namhlanje khona abantu ekumele baxolelane namhlanje okay elihage niyenzayo buya ndlela manje angicela ungihage ngalendlela yenu bingelele then bile it cannot be oh lay by the way uthi kahle kahle sawubona ngiyandlula mawungahaga buya kuthi maro yeah this is the heart yabo marungan kumakhohlwa la kufanele kushaya umoya la bese siyahakana it's a brotherly heart kusho ukuthi ngithi kuye feel my
blood. Your pain is my pain. Your gain is my gain. So asikuyekeni sithi singamagatsha marijelo zingekho. Makucala ukuhletshwa la sontweni kucala wena sesiyazi kwenza wena sesiyazi ukuthi worshiping team bengameshisanga sizwe ngabe singekho mara sitshelwa nguwe. Siyazi ukuthi ubani ucala ingoma ubani wangalande sitshelwa nguwe. Ene thina sineyithelo wena uyasimosha. Funda gogo mani. Mama mfunde ya verse 2 verse 3. Kodwa ke after chapter 15 lobu yapa marinator chapter 16 lobu tshela ngokuthi uthi ngizakhuluma ngizomcela uba to send you another akakafika esiphambanweni ukuza nabo kahle. You know ayikho into ebuhlungu njengokuthi umzali abiza abantu abakhe bonke athi ngicela nihlalela embhedeni ngalesikhathi uyagula abesethi bantu abami ngizohamba akakahambi bantu abantu ngizohamba ngicela izitsha zami zithathe umzodwa ngicela amakhezo ami athathe unomvula ngicela umbhede wami nomnikeza umzukulu akekho umzwayo umzali ngesikhathi akhuluma nonke niyakhala ngoba ngifuna ahambe but the more akhuluma yena uyalapheka kuye unihlalisa kahle ngini ngibona ngathi uyanijikela. The more uJesu ekhuluma akwambuleki kubo ukuthi kunenhlupheko ezayo nabo baprepare ingakafiki ukuthi ngizomcela ubaba angithumele omunye umuntu. I was one of the comforters but ngizocela omunye because angikwazi ukusala ninodwa. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Mina ngingumvini nina ngamagatsha. 16 ngizocela ubaba angithumelele omunye umduduzi. 17 uyathandaza uthi baba bagcine akakafika esiphambanweni. Uthi labo ngiphebona bangaka abantu abala endlini abangabazali abathi before bayolala babize bonke abantwana babo bathi wozani sizothandaza ungaceli lutho. Uthi baba ngigcinela abantwana bami, baba ngigcinela umuzi wami, ubalinda benze iphutha kuqala bese uyobaqalekisa emthandazweni ungabathandazelanga basenza kahle. But Jesus wababhiza bathi labo ngiphebona baqede mina now simunye nabo. That's my prayer Mama Madonsela. We can't be celebrating Passover year in year out. Mara sesenamagqubu ukuthi ekitchen bakuphakelisa kabi last year. No, not la bazange ngisho la endrina. That's right. Funda gogo. John chapter 18 verse 1 to 4. Kimbulele itsi sehajaza salifati ebo abantwana ngoba njengoba unabo khona ufuna ukubona unganabo. Imfuyo yakho iyathandazela njengoba unayo khona ufuna ukubona unganayo. Umshado kuwo noma sekungabizana ngabolo mara uyathandazela. Uzathina osiphunyukile akusimnandi ngale ubambe njengezikhali zamantuma umncenge noma ngathi ufuna ukuhluthuka umncenge ngoba ngale kuyabanda. Hallelujah. Ulele itsi Jesus.
kwabantu. Ngani moyongena ishawu ufuna ukungena wedwa. Nabantu abakho bavalela umnyango kulesikhathi la kumele ungene khona kuNkulunkulu and address yourself ngeqiniso uthi baba, I have messed up, I need you right now, right here. Mara thina sifuna ukuya sasikena rakaba shaka umula funda ko not lava zalwane Henry ye uyafana uJesu esekhulumile lawo mazwi akakafiki umfundisi Masilele siphambanweni lo kuyaba marinate wazama waphuma kanye nabafundi bakhe. yes Waya phesheya komfudlana iKedroni. Yebo. Lapho kwakukhona insimi engena kuyo yena nabafundi bakhe. yebo noJuda owamkhaphelayo. muphi kanti azange abantu okushithi la kuJesu oJudas sihamba nawo noma indaba ngathi amen ngithi la kaJesu akalahli uJudas ngoba noma ungamfuni uNkulunkulu okay ningizwile funda ke ma noJuda bahamba naye ubwakho ubwakho uju funda masesiyathandaza isikhathi sami siphelile noJuda owamkhaphelayo wayekhona wayeyazi leyo ndawo. yes Nokuba uJesu wayevama ukuhlangana khona nabafundi bakhe. la uJesu ahlangana khona nabafundi bakhe kuyathandazwa ebazalwana ake siye ukuhlangana ngezindaba mani ake sibe neputhonyana nje ke siyothandaza mani mawuthi eqala le ndaba vele sicale sithandaza nje baba wethu osezulwini singakuniki ithuba chapter 19 verse 1 to 5 as I close and pray Date Giman
ashilo ukuthi kanti akaqedi nafunda mama Sithandazo. Jesu lamba icala. uJesu wenzwani walenza make uJesu wenzani walenza mara liyamlahla kusho ukuthi kuyenzeka likulahla ungalenzanga mama likhuluma likufanele mara ungalenzanga bese bayabluetoothana ngawe bathi kufana naye Jesu lahlwa akalenzanga mara liyamlahla man musukuyibulala wena funda gogo man Nkosi yami Jesu. uPilate wayesemthatha uJesu. Yebo. Wenzani? Wamthatha wamshaya. Wenzani ma? Wamthatha uJesu wamshaya. Make man uPilate wamthatha waqala yena umshaya maricala. Okay kusho ukuthi kaningi ushaywa shayela into ongayazi mara baqhelele